ungangihluleli mina. Ngikhumbula sibancane sinezibaze emadolweni hayi emphefumulweni. Sihlezi sijabulile emoyeni engekho obukisa ngesimo somunye mina ke ngangiphume ekhaya nelingekho simeni. Kulelo kuqala makuhle kwamakhaya anhlwempe emphakathini. Kwavuka ilukuluku lokushintsha lesimo la ngaphakathi kimi. Yilo lele beliloko lingicathulisa lingibambe ngesandla lingiholele ekufeni kwamaphupho ami ngafa nami. Lafa ithemba kimi lapho ukuhluleka kushade nami shaqa. Ngashaqwa ukufa mina. Ngokufa kwanembeza kimi umhobholo wazakhela isithabathabakazi somuzi la ngaphakathi kimi. Mangikhumbula umama ngamthembisa isithabathaba somuzi nonyonyovu besithuthi. Namuhla yimi lo ngikhombisa isithabathaba zemiziyontanga ngophakathi ngibasola ngezindlela ezimnyama. Kanti ngobumnyama iphango lingiholela ukuyocela amasentshana kulezi thuthi. Ihlupheko nami sekwaba ngamathe nolimi ngoba njalo mangivulathela ibhalo emhlana kanti nangaphambili ibhalo esimongweni. Ngathi ngiyobona umprofeti thizeni wathi ungakhulumi ndodana usizi lwakho lonke libhalwe emehlweni. Lawa angasabazi ubuthongo nokuphumula sehleze gelezi zinyembezi. Buka nasemzimbeni ugcwele izibazi lezi zokuvuka kulamagqumakazi. Kusengenzeka yini umprofeti ukuthi nawo ngomunye abaprofeti bethu ukuzokubunjwa kwehlabathi. Ngibuziswa bobuhlaza bamangu waphimisa ngeindlebe